Ukwelapha abantu akusikuthi kumele ubonise abantu izinto onazo. Lokho onakho noma izimoto eziyi-15, imoto eziyi-15 ngezakho. Izigulane azikwazi ukuthi uzithole kanjani imoto eziyi-15 mhlobo wami. Ngezakho imoto eziyi-15. Izigulane into eziyifunayo impilo. Ubasize. Ngoba nakhona futhi nawe isigulane noma ungabona imoto eziyi-15 cabanga uzoluthola usizo at the end of the day ugcina uzokhala futhi uthi wahambe enyangeni nemoto eziyi-15 kodwa usizo oluthola. Awulatshwa zimoto eziyi-15 mhlobo wami. Ulatshwa yisintu leso sisinikeziwe, ulatshwa yile mithi esisuka siyinikeziwe ukuthi sikwelaphe ngayo. Yingakho musani ukuntula ngehlathi. Landela isintu njengasemandulo. Isintu asisona i-technology. Sesingavela ey'nkundleni zokuxhumana kodwa-ke isintu sona asitshintshi sibe yi-technology. Isintu sohlala siyisintu, isintu sohlala simi ndawonye. Ma ubuye uphethwe yisisu sikwelapha isisu. Sikunikeze umuthi wesisu, uhambe uyophola isisu. Asengezi ukuthi ngoba manje uphethwe yisisu amadlozi akho athi azokunikeza imali engaka yokwenza uphathwe yisisu. Musane ukudideka. Noma uhambele ukwelatshwa isisu, uhambela ukwelatshwa isisu. Ma ngabe uhambele ukulungisa umuzi wakho ubone uqinise, hambela umuzi wakho kubone uqinise. Ma uhambele imoto yakho ukuyiqinisa, hambela imoto yakho kubone uyiqinisa. La ngamagama engiwashoyo namhlanje. And then the other thing is, ma ngabe usebenzisa umuthi, ungathathi ukuthi umuthi uzofana namanzi owaphuzayo kuphela ukuthi hhayi ucishe ukoma. Kodwa-ke umuthi uzokubonisa ukuthi okay ulwa nezinto ezithile. Angeke wonke uma usebenzisa umuthi uphunga uthula kuphela. Ungakusebenzeli, ungakubonisa ukuthi okay izitha zakho nazi. Ma ngabona uphupha usilwa, kutsho ukuthi ukukhomba konke nazi izitha zakho ofanele uzinqobe. Manje noma ngabe ukuthi usebenzisa umuthi ukhonjiswa izitha zakho ukuthi nazi izitha zakho kumele uzinqobe, nazi inkinga zakho kumele uzinqobe. Usiyekela ukusebenzisa umuthi. Uthi wona umuthi awukusebenzeli. Ukubonise njani izitha zakho uma ngabe ungakusebenzeli? Nanku phela ukubonisa izitha zakho obungazazi wena. Kodwa uyabona uyasokola. Usokoliswa yini awukwazi. Bahamba bayakugeza akugezeki. Mase sibuya sikunikeza umuthi okubonisa izitha zakho ezizwe zikulisa ezivale into zakho. Siyesaba futhi nokuwusebenzisa. Awungeke ukubulale. Uyakusiza loyo muthi okubonisa izitha zakho, okubonisa iy'nkinga zakho. Wena ofanele ukutsho hhayi ngibone ukuthi nokuthi sikunikeza futhi umuthi okunqoba leyo nto. Impilo ihamba kahle, uyakwazi ukuphumelela. So ngisitsho bantu bakithi, ngithi philana konke amakumbi amanamhlaba. Ningakhohlwa ukuphahla ngaso sonke isikhathi. Ningakhohlwa ukukhuluma namadlozi akini. Ningakhohlwa ukuthandaza. Asikho against ukuthandaza. Kodwa-ke noma ngabe uthandaza phela, ungakhohlwa amadlozi akini. Amadlozi akini abalulekile. Abantu bakwa-Israyeli bathandaza amadlozi wakubo. Izinto zabo zihamba kahle. AmaJuda athandaza izinto zakubo. Bayenza isiko langakibo, izinto zabo zihamba kahle. Abelungu bayenza isinto sabo, izinto zabo zihamba kahle. Kodwa-ke wena ufulathela idlozi langakini uyalishiya. Ungalishiyi idlozi lakini. Lisebenzise uliguqele ngemva kuba semasikweni abanye abantu. Ngoba abantu bakwa-Israyeli lokho abakwenzayo ukuthandaza kwabo wena awukwazi, kodwa-ke ugijima uye kibo futhi ufika kukwehlule.
sizosubizwa uJesu Kristu ukuthi uJesu Kristu wona nsimbi edleziwe. Udla kanjani ezinye insimbi uJesu Kristu engumsisi? uJesu Kristu fanele abe ngumloli wezinye insimbi ngokubana usuka esiza abanye abantu. Selithandaza nethi wona nsimbi edle ezinye. Bona bakwaJuda abathandazi bethi Jesu Kristu nsimbi edle ezinye, nguwona muntu omnyama ontulayo odidekayo sokubiza uJesu ukuthi insimbi edle ezinye. Phela insimbi edle ezinye into ebulala ezinye izinto. Kusho khona la kuqondisise. Ulungise isiko lakho, ulungise umsamo wakho, uhambe ngomsamo wakho ngemva kokubana usiyema esikweni ezinye izizwe. Sizwe sase-Afrika yiso esilahlekile ukwedlula ezinye izizwe. Umuntu omnyama ulahlekile ukwedlula ezinye izizwe. Uflathela idlozi lakhe afune ukuya-adoptha amadlozi abanye abantu. Qede lapho lawo madlozi ayamphika, ujika futhi azokwenza into angayizwisisiyo. Ete senza into angayizwisisiyo, sefuna ukwenzisa umuntu ngokuleyo nto angayizwisisiyo ukubana udidekile, sefuna kusetshenzwe ngendlela yena afuna ngayo. Asisebenzi ngendlela ofuna ngayo, sisebenza ngendlela yedlozi lase-Afrika. Mangabe wona kudla ngokunikeza isikhwama semali, wena uzofuna uphondo noma uzofuna utranka imali, vele ngunikeza leso sikhwama semali ngoba idlozi lakho yililisho njalo. Mangabe lithi lona kumele ngugeze kuphela, ngakunikezi ezinye izinto, ugeze ngivule inhlanhla yakho, sebenze ngenhlanhla yakho, yikho lokho engikwenzayo. And then there's other thing yokuthi uthola ukuthi uhambe uyofuna enye into. Kathi-ke abayifuni lento, bafuna ukwamukeliswe umkhova washiwa ngoyihlo omkhulu, owawusebenzela oyihlo omkhulu, besiba nezinkomo, besiba nemali. Yikho lokho mina engikwenza, ngikwamukelisa loyo mkhova oyihlo omkhulu ngokubana wabasebenzela, ubanikeza imali, ubanikeza izinkomo, bephumelela. Nami yikho lokho engizokwenza ngoba idlozi lezobe lingitshele lokho. Angeke lokho engikulaxaze ngikukhiphe bese ngikwenzela enye into. Mina as long isizwisisa ukuthi lento yayingabulali, yayiyinto yempumelelo, yayiyinto yokuphumelelisa, ngizokwamukelisa yona ngoba idlozi lami nelakho lisuka lithi ngikwamukelise leyo nto usebenze ngayo. Ngoba abanye abantu libalekela amaqiniso niwashiya. Abanye lathi boyihlo omkhulu noyihlo beshona, bathi bona mntanami ngushiyela imfihlo nansi, kodwa nosuyibalekela leyo mfihlo, susiyadinga ezinye izinto. Kujika sokuklashana ngendlela yokuthi awu-understand ukuthi leya nto bathi uma bekutshela ukuthi sekushiyela imfihlo nansi uyisebenzise, ugcine nabanye abantwana, ugcine nabafowethu nodadewenu ngale nto nosukuyibalekela. At the end of the day bakhomba wona ukuthi ngumthakathi ngoba awuzange ufuna ukwamukela leya nto. Uzoba sungumthakathi vele ngoba susebenzisa ubugreedy, susebenzisa ubuhwaba. Wena sufuna ukuthi uflathele leya nto, ujike uye emuva ngalo yenzo kwakho wedwa. Labana-ke ubashiyaphi owabatshelwa kodwa ubanakekele njengoba sekuchiyela leyo mfihlo. Lokho singachayi indlela nje asifihle umphini. Udlozi khulu okhulumayo 0832 066 954.